Uyabona-ke manje lonke uhlobo lesimo engihlangana nalo angilincengi ngiyafohla. Operation to lwesimo. Ayikho into ecasula usathane njengokubona umuntu kaNkulunkulu ejabule. Athi ngoba ngithi lo kade phelelwa umsebenzi nje na. Lo ngoba ulahlwe ngabantu pho yini emjabulisayo. Omunye nje ngale memdivorce abeyitshela ukuthi kuphelile ngaye. Manje ukuthi angiphumelelanga ngempela usubona ukuthi sengizozibulalela lokho. Mina ngicela ukuhamba nabantu abathi noma kungenzakalani kodwa ngiyafohla. Ukubona mangabe isalikazi kade sikhala ngamathambo ekhaya kodwa masifika enkonzweni ubone sedlala nje kancane. Uyabona nje ugogo wayejwayele ukuthi ibanjwa neshone nayo. Asambe.